Khona saziyo leso sithombe. Oke wasibona ngaphambilini. Kunengane lapha. Ayisabonakala. Mhlambe siyabonakala. Kunengane lapha egibele esihlahleni. Lesi sihlahla esingapha lesi izinzalikana. Yila kwatshala khona. Unina wengonyama ushaya. So leli izinzalekane isihlahla somlahla nkosi lesiyana. Obekuwukuthi ke uma inkosi sitshaliwe bese ke kutshalwa lesihlahla angithi. So ngoba sesize sakhula sangakayana nje sasikade sinonandi lapha ngaphansi. Ngemuva ke kwalesi sifundo sizoxoxa ke ngomlando kufanele wazi ukuxoxa ngomlando kaMkabayi ukuqondisa nokuchaza izindikimba ezitholakala kulomdlalo ukuxoxa ngabalingiswa emidlalweni uMkabayi kaJama kanye nokusebenzisa injulalwazi yefeminism ukuhlaziya lo mdlalo. Right. uMkabayi kaJama. Right. Ngamafu. Khona omaziyo uMkabayi. Ubani uMkabayi? Asilalele nje. uMkabayi ngidakaza inkosi uJama ebuzamanisi ukuthi wayezangelekile. So ngalokho ngamafuthi ngathi ukuthi siyathola indlela yesimo ngabheka kwathiwa enzalikheli kaJama kaMkabayi wayezangelekile so kwamele oyedwa obulawayo wasifaka then lapho uMkabayi wabulawa ukuthi inkosi ayingafuni ukuthi uMkabayi yayo. So ngalokho wayekhomba ukuthi umthanda kakhulu uMkabayi ukhombisa wazokhiza Siyabonga. Ngoba sechazile esingakusho nje ngoMkabayi ngaphambi kokuthi siqhubeke uma sibheke lesiya sithombe. Lesiya sithombe sithathwe around 1779 sidala ngaleyo ndlela. Siveza intombi ngalesiya sikhathi. Okuwukuthi sibona ngani ukuthi intombi leyana ayiqokile. Sibona nganansi ayikaba. Angithi. Uma usuqomile, angithi. Uma usuqomile ukuhlukanisa intombi namaqhikiza bekuba khona ubuhlalu obufakayo ukuze ubalekini ikaba angithi. Ukuhlonipha emzini la uyoganela khona angithi. Ukuhlonipha ikaba. So uma ungayivalile nje kanjeyana kuchaza ukuthi ke awukaboni ndawo. Right. uMkabayi loya mdlalo loyana umdlalo othi uMkabayi kaJama umlando wesizwe sakaZulu sivezelwa umbuso ngaphansi kwamakhosi uJama kaNdaba kube usenza ngakhona kaJama kube uShaka kaSenza ngakhona kube uDingane. Umbhali ke noma umlobi waloya mdlalo loyana uqhakambisa iqhaza elibanjwa abantu besifazane embusweni wakaZulu. Singaphinde sithi ke emphakathini wonke jikelele. Ngizokhumbula ngithi ukuthi sesichazile ukuthi ke kungani kumele leya qhaza noma loya mdlalo kubaluleke ngani ukuthi ke sikhulume ngawo ngoba seshilo ukuthi kunembono noma kunezindlela abantu ababebuka ngawo umhlaba ababebeka ngawo abantu emhlabeni ngokwezigaba zabo. Okwakukuthi lezi igaba lezi zayingababeki ngisho ukubabeka abantu besifazane zayibacindezela. So umbhali ke usenzela lo msebenzi lo wokusikhumbulele noma wokusikhumbuza ukuthi ke abantu besifazane emlandweni nabo babe neqhaza elibalulekile abalibamba kubhekwa bani uMkabayi. Okusho ukuthi ke uMkabayi uzalwa uJama njengobuthisha beseshilo ubamba elikhulu iqhaza ekubumbeni umbuso kaZulu aphinde abambe elikhulu iqhaza ekubhidlizeni futhi of which that is subjective.
ungakuphikisa, ungavumelana nayo. uMkabayi wazalwa eyiwele, washela indodakazi kaGavu umThaniya ukuba avusele isizwe ngokuzala uSenzangakhona. Abaxoxa-ke umlando bathi-ke kwaZulu amakhosi-ke uma siwahlukanisa ngokwey'gaba ey'ntathu. Lokhu sikwenza ngani? Sikwenza nangokubuka iy'mbongo zawo amakhosi, ukuthi-ke uma uzobheka amakhosi okuqala, uMalandela, uZulu, uNkosinkulu, Luzumana, uPhunga, uMageba, kube uNdaba, kuzoba uJama. Uma ubheka iy'mbongo zabo bonke laba bantu laba kanye ney'mbongo zemizi eyaqanjwa ngaleso sikhathi kusabusa lawo makhosi, iy'mbongo zabo zayibheka imilando yokuzingela, imilando yokuhlabana, uma kuthiwa abafana baqhathiwe ephashini angithi. Kodwa ikakhulukazi kwakuwukuzingela. Bese kuthi-ke noSenzangakhona uma efika simbale kuwo lowo mlando kabani, umlando wamakhosi afana nawo oJama angithi. Ngoba naye uma efika umlando wakhe noma ey'mbongweni zakhe siyathola ukuthi wayengeyena umuntu owayephaka izinto, wayedume ngani? Ngokushamaboya angithi. Ngoba ey'mbongweni zakhe siyathola kuthiwa ube muhle okaNdaba engenandawo yokusola, ube Mashiya engenandawo yokusola, ube Mehlo engenandawo yokusola, ube Mlomo engenandawo yokusola. Zonke lezi zici lezi okwakuwukuthi-ke ngendlela umzimba wakhe owawakheke ngayo noma ubuhle nje obabukela njengebhumi echophile eliyijongo angithi, babe kupraiser lapho. Bese kuthi-ke sengena bani? uShaka uma engena, ungena yena usezohlanganisa noma usezobumba isizwe sakaZulu angithi. Bese-ke kuba umlando-ke wezimpi-ke manje abantu bakwaZulu belwa kuqoqwa wonke loya mbuso uhlanganiswa sibe nombuso omkhulu wakwaZulu, ukuthi zonke lezi zibongo noma onke lamakhosi ayekhona ayesekhona ngaphansi kombuso wakwaZulu. Bese kuthi-ke ngemuva kwempi yaseSandwane sesithola amakhosi amasha manje, lapho amakhosi engasabuthi khona amabutho angithi, sekuwamakhosi ase-recognized ePitori angithi. Lokhu sikubona ngani? Ngenkayishana kaMenzi angithi eyaphuza uMntazana Mehlo. Sizobheka ubheke uZulu, sibheke isilo esisanda kuza angithi, uBhejane Phuma esiqwini, sibheke nendlulamithi yamakhosi esehlalwe njengamanje. So amakhosi lawo so yigaba ey'ntathu. uMkabayi-ke ungena ngesikhathi sikaJama, okuwukuthi ekuzalekeni kwakhe wazalwa eyiwele njengoba besisichazile. Ngaleso sikhathi kwakunenkolelo yokuthi ingane uma izalwe zaba amawele kumele eliphume kamuva lidingiswe igabade, ukuthi nje uma nje lisanda kuzalwa uthathwe lelo gabade lelo lifunzwe lona kube ukuphela kwalo angithi. Ngenkolelo yokuthini? Lokho ukukhula kwalezo ngane zombili kuza nani? Kuza namasha angithi. Kodwa-ke umlando mase sesiwulandela kuthiwa-ke uMkabayi wayeyiwele ehlukile, ngoba kuthiwa uJama wathi uma embamba nje okokuqala wanothisa ukuthi-ke amehlo akhe ayenenhlansi yomlilo, okwakuwukuthi-ke waze wababaza khona lokho ukuthi mehlona walengane le akhaba kanje, ngoba bathiwa uMkabayi. Sekushiwo khona ukuthi amehlo akhe ayenenhlansi yani yomlilo angithi. Okuwukuthi nasekukhuleni kwakhe, ukukhula nje kwakhe ethomba esigabeni zonke iy'gaba zobuntoni, wayengene vele ey'phathisa okwendoda, kuthiwa ngisho ehleli wayengahlali nje ahloniphise njengentombazane, wayehlala nje kubonakala ukuthi uhleli umuntu angithi. Kuthiwa ngisho ingane ekhula wayengadlaladlala, kuthiwa wayengayihleli engahlelisi angithi. Okuwukuthi-ke ngani? Ngoba kwase kukhona ukuba nyamanyambana esizweni njengengane, okuwukuthi-ke ngalezo zizathu lezo umuntu okwakufanele athathe ubukhosi wenze njani? Washona angithi. Kwase kuthi-ke
indlovukazi okwakumele izale umuntu ozothatha ubukhosi iyashona nayo. Kwagcina sekusele yena newele lakhe umama kanye nobaba wakhe uJama. Usethi-ke uma esebona ukuthi ngathi usengubo zeweni, angithi uyabona ukuthi ubukhosi bakubo buzofadalala. Kwaba khona nesimo sendlala futhi. uJama-ke wase wayiphaka impi yaya kuphi ebuthongo, angithi kulamathongo. Mayephaka impi yabuya nentombi kanye nenkomo. Useyakhetha-ke la, angithi mayekhetha intombi uthi bese beyamqwashisa-ke abadala bethi kodwa le ntombi oyikhethile ngathi ayiyodwa, angithi bese thina uJama athi hhayi lokhu ekumethe ngizokujiyisa kube okwakaZulu bese kuzaleka usojiyisa, angithi ngokuthi inkosi yayitheni ngizokujiyisa lokhu kube okwakaZulu. Kodwa uMkabayi kwangamhleli kahle lokhu ukuthi-ke kuzosuka umuntu le azoba yistepsani bese ethatha ubukhosi bakubo. Useyasuka-ke useyoshela intombi okuwumthanini, angithi okwakuwukuthi kwakuwuntanga yabo. Uyamshela-ke ukuthi hayi likhona leli ikhethe lasekhaya noma lino-60 years elo-20 years yena, kodwa nje mningi umsebenzi okumele uyowenza laphaya. Nangempela umthaniya uyaqomana, uyavuma-ke bayamulisa, uyahamba uyogana bani uJama. Uthi-ke mase sezeleke bese zala-ke ingane. Ukhumbule ukuthi sonke lesi sikhathi bekungazathi umbuso wakwaZulu uyafadalala, angithi abantu besebenakho sebekholwa vele emqondweni yabo ukuthi kwenze njani lo mbuso kuzophela lapho. Ngenxa yani? Ngenxa yokuthi inkosi ayikho. Umthaniya-ke usezala indodana bese ebonga uJama ethi-ke nenze ngakhona abantu abami nangilethela umakoti osezele ini isilo. Bese inkosi yakhona bebiza ngobani? Ngosenza ngakhona, angithi ngobani? Wayebonga amadodakazi akhe, angithi ukuthi enze ngakhona. Okuwukuthi-ke usenza ngakhona kuyakhula bese-ke uJama-ke esekhothama. Mayesekhothama ngenxa yokuthi usenza ngakhona wayesemncane, uMkabayi-ke usethatha ini ubukhosi, useyibamba ubukhosi. Ukubambe nobani? No-Prime Minister wakhe uMudli kaNkwelo kaNdaba, angithi sekusuka-ke manje ngoba-ke kusenza ngakhona sike sachaza ngingayobheka nasey'mbongweni zakho ukuthi kwakuyisilomo wayethandwa yiwo wonke amantombazane asemhlabeni lapho. Ngiyabona iy'ntombi zayisuka ngapha nangapha zaziyiwela ngoba indaba yazo yafika kuphi? Elangeni. Yayisithi intombi yaselangeni cha ngifuna ukuyolibona leli soka leli. Yakhuluma nabakubo-ke baphelezelana yahamba yayisa kubani? Kusenza ngakhona. Kuthiwa-ke ngabo-ke lobo busuku lobo ababehlangene ngabo bewuficela usiko usenza ngakhona eluswe noMaholo ozalwa uNtshingwane owayeyi-chief in commander lapha eSandwane. Kusehlala isisu-ke manje okuwukuthi-ke masesihlala lesi sisu lesi sihlala nje ngendlela engaqondakali ngoba phela labantu abaganene, abalobolene, abashelene nje ukujabulelana base babambana ngezandla kwase kwasha isimo. Uyabona? Besukela abaselangeni. Besukela abaselangeni beyobika isisu kwaZulu langeni. Mabefika bezobika isisu laphayana. Usethi-ke uMkabayi usenza ngakhona mncane ukuthi ngamithisi. Ngane kahle ingane wayengu-29. Ngane kahle ingane ukuthi ngamithisi. Esethi uMudli kaNkwelo lo akamithi uphethwe yishaka. Balibamba-ke oveze lelo gama leyo Mbeki, ya athi kwakuMbeki umfabo kaNyanda ngaleso sikhathi. Balibamba lelo gama babuyela elangeni.
uthe mayesesebelethile uNandi base bebuyela khona kwaZulu bayothi yishaka yileli angithi sokuzaleka isilobe manje ubani ushaka sizalwa ngaleyo ndlela leyo ukuthi kwakuthiwa ke uNandi uphethwe yishaka kakhulele sekuthi-ke ushaka ngendlela akayefike ngayo noma ngendlela akayihlazo ngayo wangathandathandeka nalokuthi vele uNandi wayevele eqomela uplayboy ukuthi mayehamba vele wakhohlwa ngaye kwafika abantu angithi babehlale beyiletha ngebuye so masesebuyela elangeni masebuyela kwaZulu sebuyela vele akasathandathandeki senyamanambana nasenkosini nayo vele ayisenendaba nayo okuwukuthi-ke yingakho-ke ey'bongweni kaShaka kuthiwani uTekla abafazi bakaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethini abayekubusa ngayo kuba nkosi angithi ngenxa yakhe babebuka leso simo leso ukuthi nani abamthandi yena noma wakhe bathutha koShaka bayohlala kuphi elangeni mabefika naselangeni bafike bangamukeleka nakhona badlula njalo angithi bayoyilahla kuphi la kwakuzalwa khona ugogozana uNandi kwamthethwa angithi kodwa mabehamba kunendaba nje encane exofayo kuthiwa badlula kwala la kuzalwa khona uMbophakasithaba angithi uthe mayedlula laphaya ngenxa yokuthi basesemhlabile ikhwelo lokuthi kunabantu abathatha abahambayo womama ababili nengane mabefika usenza ngakhona wayeseyiphakile ukuthi ababulala manje mabefika laphayana inkosi uSithaya isithi yona hayi no asikwazi ukumkhoselisa lokhu kwenza ukuthi-ke uMbopha akwazi ukuthi abatshotshele lawo masi lawo nenyama abahambisele usethi uShaka-ke ngizokukhumbula embusweni ngenkathi beyofika kaMthetho isalukazi besesizala uNandi sasesikade sishonile thi uShaka-ke wasigubhela ngomkhonto ithuna wawugubha nje waze waqeda wasungcwaba mabefika le bafike babamukelana noma wakhulelana kwaMthetho angithi kodwa-ke omunye umlando loyo oseceleni right so ngimkhombisa bani uMkabayi so uMkabayi-ke kuzohamba isikhathi ngoba vele yena wayemthandathanda uShaka kanye nonini babengabangani benonandi angithi hamba isikhathi uMkabayi wakha ipulo lokuthi sekunengane manje isigujana okumele ithathe ubukhosi kodwa uyabona ukuthi akusiyena umuntu ofanele ubukhosi lo njengoba wayekade enqumile ngaphambilini ukuthi uSojisa kufanele athathe ubukhosi wakhanda iqhinga namanje ukhanda iqhinga lokuthi kuzale bani kubuye uShaka ebukhosini ngenkathi uShaka ethatha ubukhosini wathatha-ke bonke labantu laba basebefake iy'coco ekhanda angithi wabenze njani wathatha abadala kakhulu wakhanda ibutho lewomba angithi wabahlalisa nobani noNandi noMkabayi kuphi kuMbelebele ngoba nje kuthiwa udlungane woMbelebele kwakushiwo ibutho lelo labantu abafica wathi hayi kancane madoda kodwa lizohlala esigodlweni uMbelebele nobani noMkabayi ngiyibona leyo nto leyo okuwukuthi-ke uMkabayi akagcinanga nje ngokuba umuntu owenza uShaka inkosi kodwa waqhubeka kangangokuthi waze wakwazi ukuthi aphathe amabutho kube yena o-in-charge yes Ngicela ukubuza la ukuthi ena uNandi bayomphikisa ukuthi ukhulelwe uShaka bathi unamanga uphethwe yishaka yini ishaka okay ishaka ngokocwaningo olukhona njengamanje kuwukuthi-ke ishaka isifo lesi sokuvuvuka angithi kuthiwa kwakuwukuthi abantu babe nokuyolwandle angithi mabeyolwandle
befike bephuze leli gwebo lakhona. Leli gwebo lakhona yilona elalibangela lesi sifo lesi sokuthi umuntu avuvuke emzimbeni. Yabo, kube ngathi uyazimuka. So babekuphika nokuthi umithi. Yabo. So babekuthathele lapho ukuthi yishaka. So bese-ke uShaka-ke ethathe-ke amanye-ke amabutho nawo abasesebafana abancane nje abasebethi bazogana angithi nabo sebethumele iy'coco wabehlisa nabo wathi lutho ngisasebancane kabi ukuthi ngingagana mina buyani ngapha wakhanda ibutho lami ley'mpohlo angithi wababutha wakhanda ibutho ley'mpohlo babehlala esiqedeni bona angithi. So waye wakhanda-ke lamabutho lawa njengoba-ke wase wathatha laba abasebecabanga ukuthi bazothuka iy'coco nabo begane angithi wabaqoqa nabo wakha ibutho lami lukafasini. Okuwukuthi-ke lezi zinto zibaluleke ngani? Zibaluleke ngoba ekugcineni kwakhona ngendlela uShaka akayi-structure ngayo i-military system yakhona yagcina isicindezelo isizwe in terms of i-reproduction. Yabo, bagcine engasazalwa abantu because abantu basebehleli lapha beyamasosha ngithi bengasabuyi ukuzokwakha imizi. So ezinye zezinto unani uMkabaya ka-complaina ngazo aze akhe ifulo lokufaka bani uDingane esihlalweni angithi. uDingane naye uyabusa, mayibusa uDingane uyamazi ulokhu njani usoqila ngithi. Uqile likaHoshozo ubabekazi wakho uMkabaya lo muntu mangayisondeza naye kakhulu uhlakaniphe too much uzong-overpower njengoba overpower uShaka wa-overpower ubaba usenza ngakhona. So into ekumele ngiyenze mina kumele ngiyiqhelelanise naye. Wathutha wayokwakha isigodlo saseMgungundlovu. uMkabaya useyathutha uyohlala kuphi eBaqubusini angithi. Mayehlala eBaqubusini-ke sekuthi kamuvale sekuba nempi yaseMaqonqa ngithi. Impi le eyayingemva kunyana nje kwempi yaseNcongo sekuthatha isilo uMpande. Ngenkathi ekuphethe isilo uMpande wayesesenamabhunu namangisi ayesemhlebele yabo. Okuwukuthi-ke iqhaza lalibanjwe uMkabaya emlandweni alibanga likhulu kangako. Kodwa siyathola-ke naye uMpande ukuthi babekhona abanye abantu besifazane ababemhlebela naye ababemlekelele ekubambeni ubukhosi. Size sizothola okaMsweli angithi. okaMsweli umvimbi owathatha ubukhosi ngemuva kabani kukaCetshwayo. Ngoba uCetshwayo wathi ekhothama washiya uDinuzulu eno-14 years wayengakwazi ukuthatha ubukhosi. Sathola umvimbi okaMsweli uyena owabamba ubukhosi. Njengoba nje uDinuzulu ebonga kuthiwa itholelo kaMsweli lenyisa liguqile uMamonga kabulala ukuthi ingokodo nesisekelo ufana nendlovu emnyama yasondini. Okay, ake sibukele-ke indikini. Ngifisa ukuma ngizwe nina ngoba ngibonile abanye bechaza indikimba lapha kodwa sikho lapho. Iyini indikimba? Yes. Indikimba sithola nalokho osoqukethwe umdlalo osoqukethwe umdlalo womkami ezochaza ukuthi imali umongo noma umqondo womdlalo usuwonke ukuthi-ke lo mdlalo wakheleke kuphi angithi. Nayezwa leyo nto leyo ezwakala. Ngiyathanda ukwenza isibonelo ngobhuku lwamaqha. Kungani ngithanda ukwenza isibonelo ngobhuku lwamaqha? Abantu abaningi balifundile esikoleni angithi. Ngizokhumbula ukuthi indikimba kubhuku lwamaqha kwakuyini? Ubugebengu obuhleliwe. Kungani sithi indikimba yobhuku lwamaqha ubugebengu obuhleliwe? Ngoba kusukela ekuqaleni uphindisiwe thona loleyacingo loleyana kuze kuyofika ekugcineni la bagwetshwa khona ezebhala iy'nkondlo bamgweba bacabanga ukuba usonkondlo. Yabo? So kuze kuyofika lapha ekugcineni
eminingi siyathola amatulo obugebengu obuhlukahlukene nanezenzo zobugebengu ehlukahlukene ezenzekayo emidlalweni angithi eyithinta abalingiswa noma abadlali abasemqoka angithi siyathola ukuthi uPhinziwe wayehlela noNkululeko itulo lokwenza njani lokuyokhuthuza ibhanga ekulona siyathola ukuthi wayenetulo lokwenza njani lokugebenga kwakwamathonsi siyathola ukuthi ngemuva kwalapho wayehlela ukuthi uma bephumelela lento yasebhenki angithi benze njani beketule nami Thamsanqa niyayibona leyo nto leyo so indaba yonke yaphelele kuphi kubugebengu niyayibona bese-ke kuba khona indikimbana angithi ezisuselwa kuyona ezakhela kuyona lendikimba enkulu njengakho ukuthi-ke umuntu ongathi indikimba yogulwa amanzi uthando ngeke size simphikise angithi ngoba phela indikimba akusho ukuthi yinto ekhonjiswa on the positive kuphela angithi omunye usengasho ukuthi-ke indikimba esiyitholayo laphayana uthando ngoba sibona uThamsanqa elokhu emxolela njalo uma yenza lamaphutha lawo angithi omunye ngasho ukuthi uPhinziwe uthando ngoba nakho siyamthola ukuthi-ke umuntu ongathembekile uthando lethu umuntu ongathi uyakuthanda namhlanje kanti uyakukhohlisa amayinga yabo so indikimba-ke into enjalo okay emdlalweni-ke uMkabayi kaJama yiziphi-ke indikimba oyilindele laphayana njengoba sesixoxile sengimxoxele nje kancane ngoMkabayi kaJama uma-ke usufunda umdlalo kulaba abangakawufunda uma usufunda loya mdlalo uthi uMkabayi kaJama yiziphi indikimba oyilindele esimisi indikimba yeziphi yes Minier lapho emuva Mkhombela esikibheni esibomvu la iyiphi indikimba oyilindele kuloya mdlalo lo yes awukayifundi kodwa ngifuna ukuthi-ke njengoba sesixoxile ngoMkabayi kancane iyiphi indikimba ucabanga ukuthi uzothi uma ufunda le ncwadi uyithole yes ngiswabuka ngathi ufuna ukumlekelela uyamazi yes awumlekelele miss asiyifundile angithi incwadi asithathe ukuthi asiyifundile iyiphi indikimba esiyilindele la lezi okay skema akamanzi amadala asazi-ke masimeke kodwa-ke qhubeka mina ukungahlalisani okay ngezwakala yesiminye lapha emuva iyiphi indikimba oyilindele lapha ufuna ukumlekelela mesi ngiyamazi akamazi yes yebo singasho ukuthi ubukhosi nami anginayo impendulo njengamanje ngithi
uthi umisi ubukhosi yena ulindele ukuthi uzothi uma efunda laphaya afunde nje ngezigaba zasebukhosini. Sizothola uma sesiyifundile incwadi. Yes miss, wena uthi yiphi indikimbo elindele la? Bangithi usuyamazi uMkabayi. Indikimba yobuqhawe. Yes, Sangweni. Asilaleleni. Plagiarism. Okay. Yes, khona indikimba ke yashiwo uMinia. Ngifuna ukuphuthuma kuyona njengamanje. Ngabheka-ke lapha esithombeni uveza nje ukuthi ke uma ucabanga ngomdlalo ucabange ngesizini ukuthi ke izinda sakhona into emi kanjani. Ngiyakubona nala ngenquluma lapha isibaya izindlu leziyana izindlu zakwaZulu noma umuzwa wesiZulu kwakhe isigubudu angithi. Niyasazi isigubudu? Ngithi bese kuthi ngaphakathi kunani kunesibaya ngithi. Esibayeni phakathi khona inkomo, phakathi khona isangcoba ngithi noma umgodi wopaka angithi. Bese kuthi ngale ngemumva kancane kuzoba khona inqolobane. Okay. Indikimba emdlalweni iyathele phezulu indikimba ehlukahlukene njengoba besesichazile, okuwukuthi ke umdlalo iqhamisa indikimba yomlando, kube indikimba yamasiko, kube khona indaba yokuhlalisana kwabantu. Okay. Right. Indikimba yomlando. Umlobi ubheka umlando kaZulu ngesikhathi sokubusa kwamakhosi, usikhombisa ukubunjwa nokubhidlizwa kombuso wesizwe samaZulu, ukuxoxa ngomlando wesizwe njengoba besike saxoxa. uMkabayi besesikhulumile ngaye sasho ukuthi ke ngaphansi kwayo le ndikimba yomlando weshelelwe isintombi bese ke webambela umnawabo njengenkosi angithi nguyena obizwa uShaka ukuthi azothatha ubukhosi kuSigujana bese ke uhlela itulo lokubhuduza uShaka esihlalweni bese ephinde ke ehlela ukubulala uMbophakasithayi angithi ahlela itulo lokubulala umhlangano okuwukuthi ibona abantu ababehamba phambili etulweni lokubulala bani uShaka lobathathu noDingana ngithi ukuze ezoqinisekisa ukuthi ubukhosi buhlala budingane laba obabili kakhulukazi umhlangano owayezalwa uYusenza ngakhona ingacabanga ukuthi naye usengenze njani usengalandela lapho okuwukuthi ke uDingane ke wababulala bonke abafowabo washiya ababili oyedwa kunababili kwaba uMpande ngenxa yokuthi wayekholwa ukuthi uMpande uyayigulela vele yabo uMpande kuthiwa ke wayeyisikimu somanyosi niyamazi ngithi umanyosi lokwakuthiwa kuye Sobolo kwakwenze njani kuthiwa Sobolo wayezibuzo yokuyiqeda ngithi ngekathi kuthiwa Sobolo isisi kwakwenze njani wayesebona ngekathi ke isikhukhula lesikandaba sikhukhula abantu sibaphosa ngale kweyikwazi zothukela amakhehla ke asale emzileni izakazi asale emzileni amaqhegu asala emalibeni angithi sabetshata ngenkathi kuqhabuka iGoda ngo-1838 uMpande ewela nabantu umzinyathi ewelela ngaya ebelungwini
uMbophakasithayi, not uMbophakasithayi, uManyosi waseMambatheni. Usethi-ke cha nami angisali ngihamba noMpande. Angithi. Kodwa wayeyi-comedian. Olunye udaba lolu esizoke silixoxe ukuthi ngempela uma ethi ama-Americans ama-comedian ngabe le comedy ayikhanda ngempela ngoba nasi siyathola ukuthi i-comedy into eyayivele ikhona kwazi. I-comedian yabo-ke yosuku okwaku uManyosi wayengagcini phela ngokudla imbuzi ayiqede. Babemphakela le mbuzi beyibeke la beseshaya amahlala ukuthi zonke iy'hambeli ezazikhona ngethi ayi-entertain ngokudla le mbuzi ngasikhathi sinye benzela ini ama-jokes angithi. So wayesesekhukhuleka-ke nobani noMpande. Usethi-ke udingane ngoba wayephatheke kabi ukuthi nayo i-comedian yakhe nangu uTrevor Noah wakhe ehamba. Usethi-ke sobohla Manyosi ngoba lo muntu njengoba uhamba naye nje akanazo lezi mbuzi zokukukhokhela. Yabo? So bese-ke ucebisana udingane-ke ekulaleni kwakhe amaqadasi. Angithi amaqadasi-ke lawo kwakuthiwa-ke ayehambe elunguza lapha eNkungundlovu ehamba ebusuku. Angithi wayesesewabiza-ke sethi hhayi madoda ngizoninikeza umhlaba. Angike nize kodwa nizobonga nishiye ngaphansi ngijoja ntabayini. Angithi uma-ke uzobuka leya mephu kuleya mephu leyana nizoqaphela ukuthi-ke imephu yangaphambilini leyana ngaphambi kokuthi izwe lidlile. Okuwukuthi uma ubheka lapha ngaphezulu iy'ntaba zempombo leziyana zihlukanise izwe labaZulu nelamaswazi bese kuthi-ke iy'ntaba zokhahlana naziyana Drakensberg Mountain bese kuba ukuthi-ke ukuhlukana kwey'bongo lokhuyana kodwa phela ezinye ayiveli. Angithi akusho ukuthi azikho nebona amahlubi laphayana enhlaba seNcome. Nizokhumbula ukuthi-ke ngenkathi-ke uShaka ebumba isizwe kwakulokhu iguquguquka. Angithi obala basekho la sebele obala basekho la sebele njengamanje nje kulula ukuthi umuntu oqhamukeleyo avele athi ngowakaSithole. Angithi ngenxa yokuthi-ke ulokhu njani abakaSithole bahlula abasemabheleni ababakhe laphaya entabeni yaseLenga. Angithi mawulandela umlando uzothola ukuthi-ke abantu bakwaMbhele kwathiwa bangazimzimba laphaya abadla abantu waze wakhuphuleka-ke uSompisi nozalo lwakhe. Angithi bayokhonza ngaphansi kwenkosi uSenza nakhona. Mabekhonza laphayana uSompisi wayeyishefu. Angithi mayefika enkosini kwaZulu wafike wanikezwa isitulo sokuba yini i-head chef. Yabo ngoba-ke wayekwazi ukupheka. Right. Okwenza ukuthi-ke ngiyabona ukuthi-ke even in terms of addressing ama-gender roles yabo ukuthi lento yokupheka kwangasiyona ukuthi kupheka abantu besifazane. Ngiyabona. So okwenza ukuthi-ke balokhe bethutha nakhe akwaZulu ngezathi komfolozi omhlobo kube yiselangeni abathembu abasemathunini oqwabe isizwe sakaMthethwa. Nizobona-ke kukhona namanye-ke amamephu akhombisayo ukuthi-ke lesi sizwe lesi nizobona nje la phakathi umfolozi omhlophe nomnyama mawukhuphuka kanje uzothola abantu basembu lapho mawungale kokumalongwane abantu bakwaNdwani abantu abayindaba amaNtungwa Angithi uzwe ngapha koqwabe Mthethwa sekuwabantu abayini amalala sebeyathefuya. Angithi yabo kuningi esingakufunda laphaya nasi yani isizwe sakaCele olu2 nize nizobona ukuthi isizwe lakaZulu lalihamba ngokuhlanganiswa noma ngokukhutshwa ilembe leqamanye amalembe lalihamba lize liyovinjwa umfula umzimkhulu. Angithi ngiyayibona leyo nto leyo. So wayehlanganisile lokho kodwa kuthe ngemumva kwempi yaseNcome
bese nizilanqanyulwa phakathi laphelela kuphi othukela. Kuyazwakala? Siyazwana? Right. Indikimba-ke yamasiko. Indikimba yamasiko sesike sakhuluma-ke ngesiko lani lokugingisa igabada ngitho ukuthi-ke emdlalweni kuyavezwa laphana ukuthi-ke kunewele okwamele liginyise igabada ngithi. Kuvele indikimba yani yomemulo. Umemulo kumuliswa bani? Umthaniya ngithi. Kuvele indikimba yani amasiko ungqubuzana kwamasiko abantu baseNtshonalanga namasiko abantu bakwaZulu. Ukuze eNtshonalanga kubona babengakushayi mkhubu uhambe kusuka ngithi. Noma ngizume ezumuze kusuka bakubonanga kuyi-big deal. Kodwa kwaZulu usiko lakhona lalithi uma uhamba usuku yakho uyathatha. Yabo? Nami nje mangafica kwazondimbuka nje ushaya iphula impela. Niyayibona lento leyo. So iyona ndikimba yamasiko evelayo laphayana. Abadlali sesikhulumile-ke ngabadlali ukuthi-ke kukhona uMkabayi esesimchazile ukuthi ubani, sachaza ukuthi umthaniya ubani angithi. Engicabanga ukuthi kusasenendida lapho. uJama siyamazi ubani, uShaka siyamazi ukuthi ubani kanye noDingane angithi. Bese-ke sibuyela laphayana-ke manje kwindikimba yefeminism. Hello. Basho njalo. Injulalwazi yefeminism emdlalweni. Yabo? Okuwukuthi-ke injulalwazi yefeminism, injulalwazi ethinta abantu besifazane. Angithi. Le njulalwazi ikholelwa ukuthi-ke kumele kube khona ukulingana phakathi kwamadoda nabantu besifazane. Kungasikhona kwemsebenzini kuphela, kodwa kuyo yonke imikhakha yempilo. Angithi. Okuwukuthi-ke kungaba isigaba sezepolitiki ukuthi-ke kwezombusazwe kumele abantu besifazane beshiwe ngaphandle. Angithi. Injulalwazi yefeminism iqhamisa ukuthi cha akube ne-representation yabantu besifazane. Ngizokhumbula ukuthi ngaphambilini ePhalamende noma kuphi la kushaywa khona umthetho emabhizinisini ey'nkampanini ayingakushayi mkhuba amadoda ukuhlangana nje abewodwa. Angithi. Kuze kube manje namhlanje abantu besifazane basala ukuthi sacela ukuthi kube khona ngaphandle kwe-maternity leave. Nakhona ukuthi i-maternity leave uma kuthi-ke umuntu akahlale nengane yakhe inyanga embili umnikeza 3 months, inyanga kateta ngayo, inyanga yokuqala nengane yakhe yesibili, kwesithathu ufuna emsebenzini uchaza ukuthini. And leyo i-aplya kubantu abanama-contracts apermanent. Uma uyi-freelancer noma uyi-contractor, uyi-temporary, ayi-aplyi iyateta namhlanje ngisuke emsebenzini. Ngiyayibona leyo nto leyo. Okuwukuthi-ke injulalwazi-ke yefeminism ibuyisa zona lezi ngxoxo lezi ukuthi-ke siphilisana kanjani kungabibikho abacindezela abantu. Angithi. Ngenxa yokuthi-ke uma nje hlangene unondaba laphaya sisegrupini. Angithi. Thatha nangu nje ngangena egrupini yethu sofunda sonke noma soyenza assignment sonke. Kuyasa kusasa usesesikhathini. Yabo? Unento zakhe zimsukile angithi. Bese-ke thina sithini? Ya, babezele befunana esikoleni. Angithi yabo akuyona indawo bafanele le. Ngiyayibona leyo nto leyo. Noma thiwe hayi asihlukaniselane guys, omunye akathathe lokho, omunye athathe lokho, sohlanganisa sobhala sonke. Kuyaba kuloyo 4 days noma leyo 2 days ebekumele kwenziwe assignment isikhathi angebambe kwengaso. Angithi. Ngeke phela azaniphenyela athi yabo kodwa manje kuzoba khona leso simo sokuthi hayi uyavilana. Yabo asimkhipheni egrupini yethu. Hayi yazi guys senduleni egrupini akasekho. Yazi guys asisabhitheni ngesibhali igama lakhe. Mina ngagrupha nasabhithani short. Ngiyampeda lowo mndeni.
umupha amaningi ukuthi ufakile ngakafakanga angithi ngenxa yani ngenxa yokuthi kumele sikwazi ukubekezelelana. So injilakazi yefeminism ezinye zezinto ekhuluma ngazo lezo nebona kungazikhona lapho even ekuhlalisaneni ekhaya ukuthi-ke indawo yomuntu wesifazane ikuphi. Uma kuwukuthi ngishayisa ngo-4 noma ngo-5 emsebenzini naye ushayisa ngo-5 emsebenzini, kulungile yini ukuthi mina ngilindele ukuthi afike aphele? Yabo umsebenzi kabani ulandla ingane esikoleni. Ngiyabona zonke lezo zinto lezo. So iyona nto leyo ifeminism ekhuluma ngayo-ke ukuthi-ke abantu besifazane nabesilisa ayitholakali indlela yokuthi laba bantu laba bephilisane kahle, kungabi bikho ongaphezu omunye eseceleni. Angithi ifeminism-ke sesichazile ukuthi iyini. Imeleleke yokungalingani kwabantu emphakathini okusekelwe phezu kobulili babo. Angithi ngiyakhumbula ingxoxo yethu yangasekuqaleni lapho khona iy'gebengu zisebenzisa iBhayibheli, zisebenzisa inkolo ukwenze njani? Ukucindezela abantu besifazane. Ngiyayibona leyo nto leyo. So iyona nto leyo okukhulunywa ngayo laphaya, iy'nkulumo lezi zokucwasa ngokobulili ukuthi nje abantu besifazane bengahamba beyolwa empini, bengakwazi ukwenza ukuthi, bengakwazi ukwenza ukuthi. Nonsense. Yabo? Nonsense, because umuntu nomuntu unama-capabilities wakhe. Yabo? Ngiyazazi nje iy'nsizwa mina okuthi nje yabona kwaqala kwashuba kwafihlelwa linzi, omunye yake yasuka samba nje siyibandla sibaningi kudlala lapha ngase Shoprite, sibuya nganene siyangale lamasayidi aseSaratoga, yasuka la epakini. Mayisuka la epakini ngathi hayi bafana bakithi hayi ifike ekhaya, hayi sifinzi ngithi hayi vele ngaba lebandla sibaningi. Yazi ukuthi sasibangani? Sasu-6 kodwa sayibamba sesibamba sesiwu-4. Laba nganye ababili bayomuka nje bangena esixukwini. Ngiyabona leyo nto leyo. Siyazi ukuthi bakhona nabantu besifazane abanjalo okuwukuthi uma uthi ayiphathe manje, yabo abanye basuke emakhaya nje bayazi ukuthi uma kuthiwa kanjani vela vuka u-anti noma ubani vela ahamba ayolanda isikhwili nehawula labakwakhe lendlini yangenhle abuye ezoshe balele yashaya, yabo ngiyabona leyo nto leyo. Okusho ukuthi ilojiki yethu yokuthi kukhona izinto ey'kwazi ukwenziwa abantu besilisa, abantu besifazane abangakwazi ukuzenza. Yabo khona abantu besilisa abakwazi ukupheka, khona abantu besifazane abangakwazi. So kukhona abantu besilisa abanesineke, kukhona abantu besifazane abangenaso isineke. So you cannot then come with an argument to say ukuthi abantu besifazane are natural naturals. Kuncike kuphi? Kuncike kunjalo komuntu yena. Ngiyabona leyo nto leyo. So ingxoxo lezi egqugquzelwa yile yanjulalwazi yani yefeminism okuwukuthi ngaso sonke lesi sikhathi lesi-ke uma sesibuyisela kuphi-ke emdlalweni sesizobheka ukuthini. Uma sesibuyisela emdlalweni sizobona ukuthi-ke kumdlalo ngizokhumbula ukuthi uMkabayi ubelokhu engafiki. Uma ningabona le movie le ekhandwe manje uShaka-Ilewe niwuqhathanise nawo wonke amanye amamuvi kaShaka, nizobona ukuthi-ke kule yamanje abantu besifazane babuyiswe kanjani as main characters. Yabo okuwukuthi ngenkathi kusasewoHendricene nawo wonke amamuvi kaShaka ekhuluma isilungu, abantu besifazane yize babe khona kodwa babedlula babe ama-supporting. Yabo kodwa manje ngiyathola ukuthi-ke uma nibhekela amamuvi ngiyayibona leyo nto leyo.
So kuloya mdlalo siyabona ukuthi-ke abantu besifazane angithi kukhona yini uma-ke usuzobheka injulalwazi yefeminism okay angendlule kulokhuyana naziyana-ke ezinye iy'nkulumo ekumele siyibheke ukuthi-ke abantu basentshonalanga baqhamuka nenkolelo yokuthi-ke uNkulunkulu angithi uyindoda kodwa thina ngokwazi kwethu sazi ukuthi-ke onkulunkulu akusibona bendoda angithi engaba khona umvelinqangi angithi kodwa uma sekuthiwa imvula ayiningi sekuyocela imvula abantu besilisa babibikho angithi kuyokhulunywa nobani nomkhululwane angithi siyazi ukuthi ebaleni ekhaya ayikho into eyenzekayo kwizalukazi noma o-anti noma umama abadala bengekho angithi so kodwa-ke uma sekufika leziya mfundiso zasentshonalanga sesifundiswa kabusha sithiwa cha sinobaba wethu osezulwini yabo the man is now the head angithi useyinhloko yekhaya kodwa thina sazi ukuthi ngezulu indlu enkulu kunazo zonke egcekeni yakuphi ugogwini indoda right angithi emhlabeni sazi ukuthi owesifazane noma ngumame okwazi ukuletha umntwana emhlabeni ngokubheka lokho nje akufanele ngabe uNkulunkulu ungowesifazane uma kuwukuthi-ke uNkulunkulu yena odalayo angithi leyo nto leyo emhlabeni esiphila kona njengamanje inikezwe abantu besifazane ngaphandle kwabo ayikho into entsha engaba khona ngoba yonke into iphuma kubona esinyeni sabo angithi niyayibona leyo nto leyo okuwukuthi-ke kuloya mdlalo ngifuna ukuhamba kula ma-question ngoba lo mbuzo usazobuya emdlalweni-ke uma sesihlola-ke ukuthi-ke injulalwazi yefeminism isebenza kanjani siphendula leya mbuzo ngenkathi bethi-ke xoxa ngenjulalwazi yefeminism nansi yanaki imbuzo kumele iphendule ngabe indaba yonke mayelana nomlingiswa wesifazane ikhuluma ngomkabayi isihloko sayo iqanjwe ngayo ngabe abelingiswa besifazane bakhombisa ukuzimela noma bancike kwabesilisa senizosho ninako ukuthi umkabayi laphayana ngabe babemthathela noma wayethathelweni angithi ngabe umbhali ugqugquzela ukuthi abesifazane ukuthi bazimele uma benza izinto angithi ngabe umkabayi uma ezothatha isinqumo esithile wayehamba yena yokhuluma noma wayevela azenzele angithi ngabe abesifazane abasendabeni basebenza ngemisebenzi mini angithi senizosho ukuthi-ke umkabayi manimbuka laphayana usebenze emsebenzini sengike ngakhuluma ngokuthi-ke uke waba yibamba bukhosi angithi njengomuntu owayeseduzane nenkosi uJama singasho ukuthi wayewumuntu owayewu-chief advisor angithi noma wayeyisinye sesithenjwa angithi sabeluleki benkosi noma somkhandlu wenkosi nosenza ngakhona same thing wayeneposition efanayo kusenza ngakhona inkosi nakuShaka wayenesikhundla esifanayo nakudingane wayehlezi eseduzane nenkosi eyilekelela ukuthi ithathe iy'nqumo kuyenzeka yini ukuthi bazithole bengaphansi kwabesilisa ngokwamandla okuphatha nokuthatha izinqumo yebo noma cha abantu besilisa ngabe yibona yini ababathathela iy'nqumo yabo khona nje nabanye abasahlalisekile bayariphotha manje uthe iklasi lizophuma ngo-2 ngiyakubona njalo ukuthi awusekho eklasini sekumele uthobeke manje uthi check ukuthi ushuthe yini okay bayakhuluma yini ngamalungelo wabo noma cha angithi abalingiswa besifazane bachazwa kanjani bona uqobo ubunjalo babo ngabe bachazwa beyabantu abakwaziyo ukuyiphathela izinto
noma abantu abakwazi ukuthi bevele bemukele nje, are they passive or progressive? Nebona injani indlela yokukhuliswa abantwana bobulili obuhlukahlukene? Angithi ngabe-ke abantwana besilisa nabantwana besifazane bamantombazane bakhuliswa kanjani? Kukhona ukuthi nje uma ukhuliswa ekhaya kuthiwe ubhuti wakho akayigezi izindlu, uma ubuza ukuthi akayigezi izindlu umfana nje. Niyayibona leyo nto leyo? Manje ukuba umfana kusho ukuthi akwazi ukuthulisa izandla emanzini. Yabo, uma nje kuthiwa akajikile erumini lakhe ushiya amanzi okugeza, angithi ngake ngahlala nomunye nje erest, yabo, naye wayengalowo mkhuba loyo. Mayekama lapha kubhesini, ma ungene emva kwakhe, ngangathandi nanokugeza nje ngemumva kwakhe ngoba ngangazocabana. Mayekama kubhesini, iy'nwele zakhe laphana ziyaqathaka yonke leyo nto leyo, yangithi akayikhini mayiqeda lapho. Niyayibona leyo nto leyo? Eqhutha nje umfana, yabo. Kodwa ngisho nawo amantombazane mayefika endlini esokalayo, befika ingaqinile, uzofika axolele ukuthi hayi umfana. Yabo, niyayibona leyo nto leyo? Zikhona lezi, angithi yiy'mfundiso lezi okhuliswa ngazo ekhaya. Angithi abanye balungiselwe besasekhaya ukuthi hayi uma bekwenzeka ukuthi angithi wena-ke usubuyela ngemuva. Angithi uma nje bekubhedele abafowenu kini besethi umama ungaphakamisi, ungaqophisani nabafana, babekubhedela kwezenjani? Ingashaya abantu, akugquzeli udlame, ingashayana, mabekushaya uvuka. Yabo, okay, right, ngaphambi kokuthi ngidedele na, khona unombuzo. Indaba yamaphepha wenu siqedile ukumaka yonke into, yabo, esesikulindile nje ukuthi sithole i-go-ahead from uSolwazi, so uzomoderata ngoba phela abanye bano-24 yami asibafushane isibonelo. Usale kanjani nje ngo-10% wakho, so silinde ukuthi-ke uSolwazi mhlampe-ke uzobangcwephezela laba abanye abone ukuthi abantu abacinga moderate nakumoderate khona ehambise ngaphandle yomoderate, mayebuyisiwe kamamaki bathiwa hayi ku-right yonke into afakwa ngube njalo bese nizokwazi ukuthi niwathola amaphepha. Kodwa nje as of now, yabo, uma u-curious ngempela ukuthi uthole ngani, ungangibuza ngitshela.